Do you know I love you? As lento ishilo na izolo. Azuzuba umthwalo, kabana. No, I'm serious, babe. I do love you. As ngiqeda kushaya eze50 ndazudinga kanjani umsindo. Madoda. Upsa. Sabona. Bravo. One more. Yeah. Arba driver. Dragon, Chandrandi Dragon. Oh, Dragon, Akhrot Mandam, Muntola Gamnandi Fanda. I Trakamba, Nielo Pony. How many are you? Tamara says the regular man. Kenyan wena. One. Mfetuzala. Kipoze for you. Poza mfowethu. Puzala. Kipoze for you. Poza mfowethu. Kalela mfethu amgcwalisele phela. Ukugcolisela inyama. Mfethu ngivela ngathanga le mali okumele ngigibele ngayo mfowethu. Wenzani? Ngithenge ngale mali okumele ngigibele ngayo. Driver. Ala jele deu.